Hi guys, uzodwa wabantu. Ngifuna ukunitshela ukuthi ngo-2026 naningihleba, ningizonda, ninginyanya, ningihlanganyela, vele abantu abanganangqondo bathola banescheme ngoba ingqondo ayikho scheme. Ngifuna futhi nje noma ningathini nje ngami nithi mubi, uScarface, ugugile, whatever, mara ngicela naniqeda leyo conversation oyi-one wenu athi ayi mara yena unemali 2026 naniqeda nje anything enihlangana ngayo ngami nithi hey uzodwa abantu unemali sozoyenzani.